Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Awubuke lesibalo. Khumbula ukuthi besike sayisebenzisa into ecishe ifane nale noma sekusaya kwindawo enjengale esipha izibalo eziningi esingazenza siphinde sizibhekisise kahle ukuthi imiphumela yethu iyiqiniso nangempelani uma ubheka la bekubuza khona ukuthi answer ufake u-X no-Y wakho base uyabhekisisa base siyajabula uma ukuthi i-answer yakho noma impendulo yakho iyiqiniso. Asike sibuke lo mdwebo la ngezansi. Asithi mhlawumbe uzohamba nami ke la. Ngithemba ukuthi uyabona. Sizoloke sinyusa imigqa yethu sibone ukuthi ikuphi okuyiqiniso. Asithathe la. Sithi uma u-X wethu noma u-Y wethu u5 uzobuka ukuthi ichashaza leli ngaphezulu lona lime kubani. Shuthi nanku X igqamuza la khona balu 5 u-Y wakhona nawo u5 uyabona ngezansi uyaqhathanisa noma uyaqondisa yabo nakuse ngikufakele la ngezansi la livela khona ngikufakele ngombala ongafani ngaphinde ngaliye uqhamisa uma ngilithatha futhi ibhola lami ngilibeka la ku-Y u5 khona uyabambelela na kanjalo u-X ubu5 asiqhubeke futhi sibone ukuthi uma sishintsha igqamuza lethu leli ungabheka le ndawo kulula ukuthi uyenze izibalo abasuke bekuphezuna ungazidlalela ngazo nje ubheke ngazo. Asithi sithatha u-Y wethu subekile lapha ku1 noma ku-1 u-X wethu unganyuka ube u5 noma ungaphinda uyohlangana lapha ku5 ngenhla u-X wethu sibiza nge-intersection ke leyo uyabona ukuthi u-Y wethu ulapha ku-1 nanku ku-5 wa-X la beqondana noma behlangana khona sibheke la sifake sithi 5 ku-X5 2 naku-Y sibheke ukuthi kuyiqiniso yini mhlawumbe halala kanti oba wompetha